Ngibingelele babukeli beVumani Film. Lokhuluma uVumani wale kwamhlabela inganawo Suwanini madoda le phansi emanguzi. Kodwa ke asikho lapho njengamanje. Siswami ngibingelele nje siyabonga ukuthi sibe nawe. Babukeli emakhaya siyanithanda nonke. Siswami ngabe yini namhlanje ethe yakubeka la phambi kwale screen ubuwa babukeli buwa umhlaba wonke. Sokuqala ngokuyichaza ngiyabingelela. Igama ngoThumeka ngakanene ngizela kwiVumani Films ngoba nginenkinga. Ngifuna ukutshela usisi wakade omngani wami ukuthi kwenza agcina sengiqoma indoda yakhe sensangixoshisa emsebenzini. My sister. Hey. Uzogcina usuthandana nendoda yomuntu wayemngani wakho kwenzakalani futhi yini eyadala ukuthi ekuxoshisa emsebenzini? Into eyenza ukuthi ngixoshise emsebenzini ngathi sengiqashiwe. Indoda yakhe lokhu ingifuna ingishela ifuna sobukela ama-movie lokho nginqaba kanti abanye khona emsebenzini babe lokhu belala na indoda yakhe. Manje ke yona into esho ukuthi ayimphatha kabi leyo. Wamtshela umngani wakho mhlambe noma wayibonela yena kwenzakalani? Ngathi sengimtshela umngani wami ukuthi indoda yakhe iyangifuna and ngiyanqaba. Wathi mina ngiqamba amanga imini engifuna indoda yakhe kuba ukuthi siyaxabana. Exabaneni kwami naye kwaba ukuthi uzokhuluma nendoda yakhe ukuthi mina mayingiciphe emsebenzini ingixoshise. Kwaba kanjalo and kwaba khona omunye ugirlfriend emsebenzini wasisebenza ndawonye wafike wangitshela khona ukuthi ngicoshiwe emsebenzini kumele ukuthi ngixoshwe. Ema-ke siswami indoda kamngani wakho lo umngani wakhe ex-friend yakho iyini emsebenzini khona mhlawumbe inesikhundla thizeni mhlawumbe? Yebo inaso isikhundla i-supervisor. Oh, ingabe mhlambe wena ngokwakho uzuthandana nendoda kamngani wakho ukade revenge vele noma kwenzakalani? Ngasho kanjalo ukuthi ngangipha yona revenge because ngangiphatheke kabi nami ukuthi ngangithe sengithi umsebenzi sengiwutholile kade ngisokola isikhathi eside kwaba ukuthi usayangiphuca khona lokho kujabula kwami kanti vele nami indoda yakhe agcina sengiyithanda ke. Yebo. Into nje awuqhubeka my sister kwenzakalani after lapho? Emva kalokho ngathi ngikhuluma nomngani wami wakhombisa ukuthi akangizwe. Ngamyeka ngazama ukukhuluma nendoda yakhe uSibu because ngase ngilamba umsebenzi engawutholi emva kokulahlekelwa loya msebenzi angixoshisa kuwona. Ngizama umncenga kuSibu ukuthi amakangitholele umsebenzi. Hayi uSibu naye eyele nale ethi ubekade yena akanankinga nami ubengithanda bengimchaza ngime kahle ngingcono kunentombi yakhe le eyangixoshisa emsebenzini. Ngabona ukuthi mhlawumbe ikhonto ebengahlangana kimi noSibu emva kalokho. Hayi sesikhuluma ke sikhuluma noSibu kwahamba isikhathi ngawuthola umsebenzi baphela 2 months. Ngahlala ngalinda. Uthi usuphela 2 months lapha enyangeni mhlawumbe yesi4 waqala wafona wathi mayifona lapho sengisebenza egarage. Mayifona uSibu uthi bese ecela ukuthi ngimuphe indlebe kuphela ngilalela akazi ukusho kumina. Mangimlalela uyakhuluma uyaqhubeka nalokho ayekusho eqaleni ukuthi ngiyamchaza usangithanda namanje mina ngifana nomuntu wakhe lo yangihlukile kunaye. Ngithule ngilalele bese yalivala ucingo. Semase livalile engakapheli nje no6 minutes. Khona lapho ngabona i-wallet ka2k. Ayi qali manje ngimangale sengifakile imali futhi. Nami ngathi manje sengiyathamba ethi hayibo ngathi ugayo right yena. Kuthe ngisabuka lokho afone engitshela iphini. Hayi ngibona ukuthi hayibo ngathi zonke izinto ziza kahle. Engitshela ukuthi uyangithanda. Ayike nami ke ngawo lo 2k lo ngabe sengikwazi ukutshela ukuthi hayi nami ngiyakuthanda futhi. Kwaqala kanjalo ukuthandana kwami naye. Manje ingabe mhlambe ubumthanda ngempela noma mhlambe ubuthanda u2k imali? Imali nokuthi inhliziyo yami kade isabhlungu uvele ngisapheya i-revenge kuyena umngani wami ukuthi naye wangenzakalisa. Ngabe mhlambe umngane onjani lo mhlambe nesikhathi kade nesikhathi singanani nizwana nomngani wakho? Bese nesikhathi eside noma singeside kakhulu sizwana kodwa besithembana futhi besikwazi ukuthi sinakekelane umuntu besinendaba nomunye umuntu
Kodwa yena wabese ngikhombisa ngokungixoshisa emsebenzini ukuthi ubengangikhathalelanga ekwazi ukusokola kwami bekade ngisokole kanjani before. Awubanga newari ukuthi mhlawumbe bazokubuka kanjani abantu modla indoda yomunye umuntu lala nendoda yomunye umuntu? Okubalekile ngicabanga ukuthi bekumele ukuthi ngiyicabangele mina kuqala njengoba naye akwazi ukuthi eyicabangele. Kanti vele wonke umuntu kumele ukuthi kube uyena oyicabangelayo. Nami ngangifuna ukuthi ngibe right. Wawungenandaba nokuthi mhlawumbe ngoba ujola namantombazane buyajola namantombazane emsebenzini ukuthi uyakuyuza mhlawumbe? Akaze ngize ngikucabange lokho. Angicabanga ukuthi mhlawumbe nami bese ngangiyuza kanjalo. Mina ukukhombisa uthando ngiyamthemba futhi mayise kumina. Senesikhathi singanani nithandene naye uMabura uSibuya? Phelile inyanga. Iphelile impela. And usangiphethe kahle, usakhombisa lona uthando. Ukuningi umngane amayekwenza kuyena uSibuya kwangamphathi kahle. Cause emsebenzini kwase wayesayiphethe efaka ngesikhathi akasithandayo engahloniphi edelela abasebenzi. Kwasendlini mabexabana kwabo ukuthi uphula icapha uphula amawindi yavandalize nje. Ngaso sonke isikhathi nje behleze imphoxa engamhloniphi. Yeah. Bahlala ndawonye noma mhlawumbe usuyevashile umntombi yakhe le? Isikhathi esiningi bebehlezi bendawonye noma bengahlali naye full time kodwa nje isikhathi sakhe esiningi behlezi esendlini kaSibuya. So wena kukuphathi kabi lokho ukuthi uthatha uSibuya ekubeni uhlala nomunye umuntu wesifazane endlini akukuphathi kabi lokho akukuniki nje ukuthi mhlambe kungiphatha kabi kodwa as for uSibuya eseshilo ukuthi usethanda mina and maye ngiqhathanisa nomuntu wakhe lobo mngane nami ubona ukhetha ukuthi mina ongcono kunaye. So kwayena uSibuya kuzomela ukuthi decide ukuthi uthatha ba. Because nami ngingahlala naye njengoba ngimthanda nje anginankinga. Methi uSibuya akafuna ukukhetha wena ungathini kokuphatha kanjani lokho? Kuzongiphatha kabi because ngeke kwazi phela ukuthi ehlale ngakhetha. Kumele ukuthi ekhethe umuntu oyedwa. Makuthi khona obhedayo khona mbona engcono kuzomela ukuthi asisele ongcono again. Yebo. Ishwa. Siswami ngabe mhlambe buyibhekile yini kuSibuya? O mhlambe ngoba phela kuthatha isikhathi eside kangakanani ukuthi umqomo? Bengayibhekanga kuSibuya. Kodwa umngane nami nginakisile ukuthi uSibuya indoda eright. Ngokuthi yena ekwazi ukuthi engamhloniphi uSibuya amhlukumeze. Ngase ngibona ukuthi mina uSibuya into ayidingayo ukuthi inhlonipho nothando kuphela. Ngase ngikwazi ukuthi nami sengayibheka uSibuya. Indaba oyithandayo wena kuMabura? Windoda eright. Uyanakekela, unalo futhi uthando. Uyabathanda abantu. Uningi nje ngaye umuntu oright nje. Wena ngabe mhlambe bunganayo yini indoda? Indoda bengingasenayo. So lokhu nje ngingasasebenzi indoda cha bengingasenayo. Yingakho ngikwazi ukuthi ngithandane noSibuya ngoba bengasekho vele umuntu bese ngithandana naye. Muthi selokhu ungasasebenzi ngabe mhlambe kwaphela umsebenzi kwaphela nendoda yahamba yini? Akuphelanga umsebenzi kwaphela nendoda. Okusho ukuthi ubona ukuthi mina akusekho mhlawumbe into bese ngingamsiza ngayo ngoba naye ayikho imali ethina akayiholayo, hola imali encane. Kanti unezingane futhi. Manje awuyena vele umuntu obuka amadoda amaningi? Angiyena umuntu amadoda Nkosi yami. Ayangena. Kushuthi uMabura la uthola intokazi kuwena? Ngasho ukuthi itholile bandla ngizoyiphathela yena. Yebo. Ya wenza kahle ungawathanda amadoda ngoba yabo le gama kwahlabisa le kini ngakini kwahlabisa. Hayi nakhona usungathatha ngegama kodwa nje afa siphathana kahle bandla. Anambi njengegama lakho. Hayi sobaphatha nje kahle sohlabisa. Okay. My sister la enye into serious. Ingabe mhlambe bulinde ukuthi kube namaphutha abakhona yini ukuze ungene lapha kwindoda ka ex friend wakho? Bengalindanga amaphutha because naye umngane nami ngihlezi ngimbongisa mangabe menzela izinto ezinhle yabo. Kodwa yena ngokwenza amaphutha akhe uSibuya yena ubese bona mina njengomuntu oright. Nami ngabona ukuthi umuntu orong vele nawo. Mina ngayithathela vele uSibuya. Ingabe mhlambe ngoba nisebenza la bekuxoshisa khona indawo ekanjani mhlawumbe ungasho igama le ndawo yabo mhlawumbe ungasho ukuthi
indawo mhlampe okuphekwa kuyo, mhlampe indawo okudayiswa kuyo ingubo. Benisebenzaphi la kahle kahle la kade nisebenza khona? Mhlampe indawo eyi-restaurant, mhlampe indawo yabona okugadwa kuyona izinto, mhlampe bewuyi-security. Bekuse-restaurant laphaya. Besipheka, so abantu besifazane bebebaningi vele. Bebebaningi. And naye vele uSibu benga-understand noma naye umuntu othanda abantu besifazane noma nabo bayamthanda, kodwa nje bekuba kanjalo. Manje uyimisele ukuthi uzoyiqoqela yena vele. Hayi ngizoyiqoqela yena bandla. Mangathi uthola kusa mhlampe in 2 months, 3 months, 4 months senomunye umuntu wesifazane, kungakuphatha kanjani lokho wena? Ungenze njani? Yo. Kunganzima shem bandla. Yabo njengoba ngikhetha ukuthi mina ngithandane naye yedwa. Kunganzima because shuthi backup vela nginayo. Kunganzima. Umuntu onjani uSibu mhlampe? Umuntu onolaka, umuntu ophansi? Umuntu ophansi. Cathi mina naye sihambelana. Umuntu ophansi uSibu. Babukeli bevumani film, ngiyacabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi sifonele usisi umtshele ukuthi uthandana nendoda yakhe. Uyabona? And ngathi uyimisela ukumkhipha vele, ngiyakubona. Akunankinga sithi singamfonela. Uyimisela ukuthi aphume yini noma mhlawumbe ufuna uzoqala umdrayisele nithandana nendoda eyodwa. Ngeke sikwazi ukuthandana nendoda eyodwa, kuzomela ukuthi iphume. Hey, okay, South Africa lo mhlaba uyaphenduka yazi. Ngiyacabanga ukuthi sekuyisikhathi lesi sokuthi sifonele umngani wakho siswami. Uthi ukumtshela nje ukuthi uyabona. Nkosi yami. Mucanga uzophatheka kanjani? Cathi uzophatheka kabi. Because nayo indoda yakho uyayithanda, ngiyakwazi lokho. Uzocela nje ungifayele inamba la yamngani wakho munayo. Yonke indlela idlula la mufike la ekhaya, idlula la efonini, siyafona siswami. Ubani konje ka? Nguthumeka. Thumeka. Madoda. Loudspeaker ngena makunjani? And it's R6 per month. Zalanda. Keys to get this welcome turn at R6 per month. T's and C's apply. Sawubona sisi uyaphila? Nami ngiyaphila, kodwa isikhude ukhuluma noVumani la from iVumani film. Lo mngani wakho la uthumeka ngazi ukuthi uke wasebenza nawe phambilini, nanisebenza ndawonye endaweni ye-restaurant. Uthumeka la ngathi khona la vele wathumeka khona. So manje ufuna ukutshela ukuthi khona inkinga nje encane ufuna ukutshela yona. I'm a surprise for you. Something present. Ngani yaphila? Ngiyaphila ngisebenza. Ngila kuVumani Films. Anzana. I will be right. Phela nje ngiyakhuluma nawe. Bengifuna ukwazisa ukuthi njengoba wangixosha emsebenzini, ngicela sengithathe imali wakho.
Angidlali ngiserious. Kwenzeke njengoba wakwazi ukuthi ngixoxise emsebenzini. Izathu bengasenayo indoda lokhu besikwazi ngoba bengasasebenzi nje ngaphinde ngalahlekelwa indoda ebengithandana nayo-ke ngase ngakwazi ukuthi ngithandane noSipho. Ukwazi ukuthatha inkinga zakho bese uzenzani ubonelela nje uyenqoba wensebenzi loba nje usudinga umsebenzi. Kunjengoba iy'nkinga zaSibuku kube yiy'nkinga zami. Akukuningi kanjengoba ubungakwazanga ukuhlonipha uSibuku. Mina sengimnika indawo e-right lo wena ongakwazanga ukuthi umnikeze yona. Ya kuningi. Ya silalile noSibuku. Siyalala futhi. Ya siyaqhubeka. Yini into eyodwa uma uthi ngibuza ugcine uchaza ukuthini? Ubengangichazelanga kodwa ngicatha kuyona into engithusayo leyo. Akunankinga sesiyokhumbuzana ngesikhathi. Sekuyimina uManqanqiza njengoba uhlulekile wasekuqaleni wena usazoqhubeka kanjani? Angicabanga ukuthi akazokuthemba. Zinjengalezi awakazi ukuthembisa zona nawe. Kuyimanje nihlukene nithandana nami ngithi. Angeke ngize ngifakaze kakhulu lokho okutheni uyakuncenga kodwa nami kumele wazi ukuthi akuyindawo. Kanjengoba sekuqalile vele kushiyana khona ukwenza. Asazi ukuthi yaqinisile. Khululeka mama. My sister. Uthi isikhathi sango-8 ngesikhathi sango-8 kwenzakalani mhlawumbe niyathandaza ngo-8 ubani okugcinile? Inkobe kanjani? Oh. Manje bengibuza isikhathi sango-8 siyaqala kodwa ngokuthi akazi Senesikhathi singakanani noMabura? isikhathi esingakanani Fani senizamile khona. ngoba ngiseright lapho amasho akhona umuntu ophansi oyidlalela lapho khona yena ngoba uthathe wasithi wena amasho wakhe siyanokwenza ukukhombele ngendlela yathi songele ngokwenza. Hayi wesisi ube right siyabonga. Amen. Uthandaza na ungakhohlwa ukuthandaza. Lokho akudinga ukuthandaza. Uphuze namanzi kakhulu. Bye bye. Sisi wami uyamthanda lo muntu wakho. Unkulumo wena uyi-understandile inkulumo lo sisi. Ngizamile ukuyixosha kancane yize bengingachazelekanga ngayo. Yeah. But suzwile so far uthi uqhubuzile. Yasikuzwile. Kodwa kuhlangana noSibonile ezindlela. Uyinamandla lento. Ngicabanga ngisho yini enamandla. Yona. Babukela sazi uthi yini kodwa lento inamandla. Siswami ungakhohlwa ukuthanda nje basokozelana abantu besifazane eziyazi. Ngase sithandaza sonke ngo-8 koshini. Hayi. Amen babukela.